Selulungile olwamasi luwuphuthu, lungele uba kwenziwe amasi ngalo. Luba nje uphuthu lwamasi, luba light, alubi mputokwane, alibi manzi futhi. So uma ufuna ukupheka uphuthu lwakho lube luhle, izwa mina ngizokushayela uphuthu, ngingu-master walo. Lolu uphuthu lwamasi lolu engilishaya la, ubona lu-light kangakanani? Very light. So actually lona akumele ukuthi lube stiff. Nawo la magade lawa abizwa ngani? Abizwa ngamagaqa. Kufanele ukuthi empeleni atubuzwe ngoba kuwuphuthu lwamasi. Uma udla amasi kufanele amasi akho abe fine. Kodwa-ke sizoliyeka libe njena ukuthi uma bese sivuba amasi sicubuze-ke sibulawa amagade ngesipunu noma uhambe uyohlamba bese ucubuza ngezandla. Kuba nje nawubhuti lwamasi, kuba nje like this.